uyeza umahlulu mkhulu abantu bobona inkosi yezulu sebeyakuvuswa nasemangcwabeni babonakaliswe nasekukhanyeni izinto esizibonayo zoshiswa amawa nezintaba zoncibilikiswa ilanga locinywa inyanga yophela izoni azinakuba nakucasha mahluli wofika ngomkhosi omkhulu umkhosi wezakhi zithunywa zezulu amehlo mahluli omkhulayo bona izinto zaseseyizinto zokona izoni zoba nolukhulu uvalo zoqhaqhazelela obakhe ubuso abangalungile bayokubhujiswa nasesihogweni somlilo boshiswa yekani izono nesabeni lunge lizweni ilizwi lenkosini khonze zithandazeleni nifuna ububele isikhathi manje izana namkele. Basithesalonika bokuqala chapter 4 uvesi 16 uthini verse 16 ngaphansi kwesihloko sithi ukuvuka kwabafileyo ngaphansi kuthi ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo ngephimbo lengilosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu nabafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala khona thina sisekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafini sihlangabeze inkosi emoyeni kanjalo ke siyakuba nayo inkosi njalo ngakho ke duduzanani ngalawa mazwi lana ilokhuzana waseThesalonika verse 4 kukhulunywa ngokuvuka kwabafileyo ukuthi ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhlokomo ngephimbo lengilosi enkulu necilongo likaNkulunkulu nabafileyo kuKristu bayakuvuka. Engibona ukuthi njengoba kusho ukuthi ilanga nenyanga nenkanyezi zocisha bona ukuthi ngalelanga leli kuzabe kukhanya uJesu kuzabe kuhuye okhanyisile konke kuqinile okwala emhlabeni kuzabe kukhanya uJesu ngoba sonke sizombona njengoba lisho nabamgwazayo baza kumbona
kodwa lithi nje ngengilosi ngengilosi enkulu iphimbo lenhlokomo ngengilosi enkulu necilongo likaNkuluNkulu. Icilongo likaNkuluNkulu njalo mangilibheka la limele izwi likaNkuluNkulu, nezwi likaNkuluNkulu nabafileyo kuKristu bayakuvuka kuqala. Abafele kuKristu bayakuvuka kuqala. Thina singakafi sizawuhlwitha sihlangane nabo emafini. Nalabo abahlwithwe la emhlabeni isikhathi size sifike bangakashoni bazohlwitha ukuthi umzimba yabo izawuhlwithwa ukuthi ilungele ukuhamba ngeforce lekamoya. Bazawuhlwithwa sizohlwithwa mangabe ngizame sesekhona sohlwitha ukuthi siphume kule mzimba wenyama kepha sibuye kumzimba kamoya. Kodwa ngeke sibandulele lapha abafe phambili, yibo bazaba phambili thina size ngasemuva. Khona thina esisasekhona sisasele siyakuhlwithwa kanye nabo emafini sihlangabeze inkosi emoyeni. Kanjalo ke siyakuba nayo inkosi njalo. Masihlwitha njalo sihlangabeza inkosi emoyeni ngoba uzabe evela from ezulwini. Thina sihlwitha nabafile baphamisela enkosini sihlangabezane nayo inkosi emoyeni. Ithi kanjalo ke siyakuba nayo inkosi njalo. Sesihlwithiwe sizaba nenkosi njalo, sihlale nenkosi njalo. Ngakho ke duduzanani ngalawa mazwi. Siduduzane ngalawa mazwi ngalezinto ezizokwenzeka. Ngoba ukududuza ukukhumbuza ukuthi kuzokwenzakala into eso, kuzokwenzakala into eso. So siyabonga uNkulunkulu ngoba nala usasibeka kahle ukuthi sazi ukuthi kuzokwenzakala ini. uNkulunkulu akakhulumi into angeke ayenze, ukhuluma into azoyenza and isesekude uyasazisa ukuthi omnye nomnye azithathele, hayi ngempoqo, hayi ngani, kepha ngokuvuma kwenhliziyo. Uma inhliziyo ivuma, ukumenywa nokubizwa ukuthi sibizele enkosini uthi izawubuza ngenhlokomo enkulu. Sizithandazele njengoba neculo nalo lisho ukuthi uyeza umahluli omkhulu, abantu bobona inkosi yezulu, sebeyakuvuswa nasemangcwabeni, babonakaliswe nasekukhanyeni. Uyeza akusho ukuthi sekefikile, uyeza kwashiwo kudala namanje sisakusho ngoba sisalindile useza, uyeza emafini uJesu Kristu uzoba ngokuhloboma okukhulu. Nabasemathuneni bayovuswa njengoba sesishilo, izinto esizibonayo zoshiswa, amawa nezintaba zonyibilikiswa, ilanga loqinywa, inyanga yophela, izoni azinakuba nakuqasha. Lezo ukuthi intaba ziyawuncibilikiswa njengoba sibona kuyintaba ziyindunduma kanje, ziyawuncibilikiswa ukuthi kuzawa flat, yonke into ibe flat uJesu eza. Konke kuba ngwavela yena kuye lezulwini, yonke into uyibona la, izintaba nane, kodwa ngalolanga nathi sawuzibona izintaba zincibilikiswa zingekho. Wonke umuntu abe sewubala, kungabikho ndawo yokuqasha ukuthi sizawuqasha sibalekele khona emadwaleni ezintabeni, angeke. Ithi izoni zoba nolukhulu uvalo zoqhaqhazelela obakhe ubuso, abangolungile bayakubhujiswa nasesihogweni somlilo bushiswa. Izoni zoba nolukhulu uvalo zoqhaqhazelela ubuso bakhe, abangalungileyo bayokubhujiswa nasesihogweni somlilo bushiswa. Lesihoko lesi uma lapha nencwadini sisho nje lapho esihogweni ilangabi lakhona lipheli.
ilokhuzana konje impethu yakhona ayifi, okusho ukuthi kufika abantu njalo nje bayafika bayangena njalo nje ihlale impethu yakhona ikhona isendaweni ebuhlungu. uNkulunkulu angisiza, ngifisa ukufika kuyo, sengathi angangisiza uNkulunkulu. Ithi yekani izono nesabe nilunge, lizweni ilizwi lenkosi nikhonze, zithandazeleni nifune ubukele, isikhathi manje izani namkele. Izoni zoba nalo khulu uvalo yekani izono, seyizono silunge, sesabe silizwe izwi lenkosi sikhonze, sizithandazele sifuna ububele, isikhathi manje izani namkele. Isikhathi samkele manje ukuthi isikhathi lesiNkulunkulu uyasibiza masizwa izwi likaNkosi, sibuye ezindleleni zethu, sibuye size enkosini, ngoba masezenzekela lezinto lezi, uma sesikhakhazela obakhe ubuso, sobe sikhakhazela kule khona lapho esiziqasha khona. Yingakho sifanele ukuthi siphendukele kuJesu, sizoqasha kuye uJesu, ngoba mase simlalelile kwaze kwafika lezo zikhathi, akukho kunye sizokwenza, sizoqasha kuye uma siseloko sisahleli endleleni nasentandweni kaJesu Kristu. Amen. Amen. Still number 325. Mahluli wofika ngomkhosi omkhulu, umkhosi wezakhi zithunywa zezulu, amehlo mahluli omkhulayo bona, izinto zaseseyizinto zokona, izoni zoba nolukhulu uvalo, zoqhaqhazelela obakhe ubuso, abangalungile bayokubhujiswa, nasesihogweni somlilo boshiswa. Yekani izono nesabeni lunge, lizweni ilizwi lenkosi nikhonze, zithandazeleni nifuna ububele, isikhathi manje izana namkele.